Ngicela ukuyibuzela nje mina bafethu, kahle kahle sibangani ngoba phela ngiyabona ukuthi khona bekhona le kodwa manje asazi sesibangani. Yabo uma sinika ithuba nje kahle ungene kuma-social network ubuke amavidiyo uzofica umuntu wesifazane enza ividiyo egxeka nje abantu besilisa ekhipha izici kubantu besilisa noma esho ukuthi abantu besilisa fanele bebe nje bebe nje bebe nje uyithana off umjida okanje kanje kanje yabo. Ngaso sonke isikhathi bahleze benaka ukuthi yini ebheda abantu besilisa begxeka lonto leyo. Kanjalo futhi uma ubuka amavidiyo abantu besilisa nabo benza same thing futhi nabo futhi amavidiyo abo nje balwa nabantu besifazane nje babagxeka nje bayagxeka yabo. Nokuthi umuntu wesifazane fanele benje nje umuntu wesifazane fanele benje nje yini kahle kahle bafethu esiyibanga ngempela ngempela. Why ngempela ngempela fanele ukuthi siyidefende thina abantu besilisa sigxeka abantu besifazane kanjani abantu besifazane futhi beyidefende begxeka abantu besilisa kudalwa yini lonto leyo.